Sanibona, nginibingelele futhi. UMinindlela okhulumayo. Namhlanje-ke ngithe angifake isigqoko ngoba alilihle nhlobo ikhanda lami. Hhayi, alilihle nje nhlobo, alilihle nhlobo, kodwa-ke impilo iyaqhubeka. Nginelokhunja-ke nginey'zathu zokuthi yini ndaba ikhanda lami libe nje. Nginey'zathu ngoba ngase ngichazile-ke ukuthi umuntu unalento yabantu abangasekho kulo mhlaba esiphila kuwona, ngoba phela esiZulwini umuntu akafi kodwa uyashona, isilwane esifayo, umuntu uyashona. Igama-ke elichaza ukushona ngesiZulu lichaza ukuthi into ayisekho la eduze kwethu, asisayiboni ngamehlo enyama kodwa siyazi ukuthi ikhona. Kuba umuzwa, igama elichaza umuzwa, liphinde futhi igama elichaza ukushona li-aplaye ekutheni into ijule kangakanani, ubukhona bayo bujule kangakanani, igama elichaza ukushona. Umzekelo engingawusebenzisa ilo wokuthi ukuze singene emanzini, emfuleni, edamini, ezizibeni, kwenziwa lento ngesiNgisi abantu abathi i-physics. Mase usuyibukisisa kahle i-physics, kuthathwa induku, abafana bathatha induku bangene emanzini noma bahambe eduze kwey'damu noma eduze kweziziba, bafake induku phansi, bafake induku ishone phansi, induku ishone phansi ize ifike la kufanele ifike khona uma kuwukuthi iyafika emhlabathini, mase beyayikhipha. Ila bebona khona ukuthi kushuthi la manzi ukushona kwawo ngangokusuka la ukuya la. Uma izofakwa futhi induku igcine ize isithela, naloko futhi kusuke kuchaza ukuthi kushuthi la manzi ashona kakhulu, asingangeni kuwona ngoba asiwazi ukuthi aphela kephi. So ukushona kuyinto ekanjalo, into e-deep ngolimi londle besikhanya ilanga lesiNgisi, into e-deep esingayazi ukuthi iphela kephi but siyazi ukuthi ikhona, but asazi ukuthi iphela kephi. Njengoba ngichaza nje ngey'damu, siyalibona idamu ukuthi likhona kodwa asazi ukuthi ukuya phansi kwalo kuphela kephi. NasesiZulwini-ke kunjalo, umuntu uyashona kodwa akafi. Ile nto-ke ngihlezi ngisho mina ngithi ayikho into entsha nge-physics esingayazi thina samaZulu. Ngizokhulumela amaZulu ngoba ngingumZulu, ngizokhulumela amaNguni ngoba ngi-fall-a under amaNguni, i-tribe le yakwaNguni ngi-fall-a under yona. Nanesithakazelo sami nje sinayo lokhunja umnguni phakathi. So ngisholo ukuthi ayikho into entsha nge-physics. I-physics thina kade sasiyenza, ukuthi izinto zethu thina as abantu abamnyama, as amaZulu, as amaNguni, izinto zethu they were not documented, azizange zibhalwe phansi. Njengomuntu owabona ilokhunja owabona incwadi, ngizosebenzisa leli phepha leli, uyabona nje iphepha leli, izinto ey'bhale phansi. So for abantu abaqhamuka ngale phesheya kwey'lwandle, abelumbi to be specific, abelumbi ngoba phela leli gama elithi abelumbi lisho ukuthakatha, abelumbi okwahamba kwathiwa-ke abelungu.
yonke into bona kade beyibhala phansi khona bezokwazi ukuthi baphinde bayikhumbule later. Why babenza njalo? Ingoba umqondo wabo wathatha isikhathi eside ukuthi u-evolve, unlike owethu. Owethu umqondo washesha uku-evolve. So izinto thina asiy'bhalanga phansi, instead izinto thina sidlulisa or siyiphasa down ukuthi kwiy'ngane zethu genetically, kwimindeni yethu genetically. Asidingi ukuthi into size siyibhale phansi, koda into iphasa down genetically. Ngikusholo lokho, ngikusholo ngoba kule nto ye-physics engiyishoyo, maningi-ke ilokhunja, ziningi izinto engingalinganisa ngazo ezikhombisa ilokhunja, ulwazi lethu olwe-physics elalingabhaliwe phansi, njengalo leli laseDamond. Kuphinde futhi kube ukuthi besazi thina ukuthi khona uNtulikazi, khona uMbasa, khona uNdasa, khona uLwezi, khona uZibandlela. Ilokhunja, iy'nyanga lezo, iy'nyanga lezo, iy'nyanga zonyaka. Besazi futhi ukuthi kukhona unyaka. Abelungu bafika no-January, February, vele nathi sinakho vele olokhunja okwethu. Bafika nelokhunja iy'namba o-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ngoba ngomthetho iy'namba phela y'gcina ku-9. U-10 kusuke sekulokhunja inamba engekho nenamba ekhona yokuqala. Nathi iy'namba esiZulwini sinazo kunye, kubili, kuthathu, kune, kuhlanu, isithupha, yabo. Sinazo ilokhunja, nathi besinazo ilokhunja iy'namba. Ayikho into entsha abafike nayo. UMsombuluko siyasombulula, like we solve, noma siyaqala siyakhanyisa. ULwesibili, which is inamba leyo 2, uLwesibili. ULwesithathu, which is inamba leyo 3, uLwesine, which is inamba leyo 4, uLwesihlanu, which is inamba leyo 5. UMgqibelo, it's where we rest, hence igama uMgqibelo is associated with what? Ukugqiba, as in mekushoniwe, angithi once umuntu wafihla samgqiba, ila sesihlala khona-ke sesiphumula as ilokhunja umndeni, sesithi go back to izinto umuntu kade ezenza, sesihleli phansi sesihleka ukuthi hayibo, usibanibani nje ubengasekho nje kodwa wayenza ukuthi, sesiyahleka sesiyamkhumbula. So uMgqibelo usuku lokuphumula, lokukhumbula zonke lezi iy'nsuku lezi from uMsombuluko, la kusombuluka khona izinto kuqala khona ilokhunja izinto. Asinalo-ke ilokhunja, isonto esiZulwini. Asinalo isonto esiZulwini. Isonto usuku olafika nabo abelumbi labo, ngoba igama elithi isonto lichaza ukusonta umuntu. Ukuzwe mekuthiwa ngizokusonta intamo, it's like ngiyakulokhunja, ngiyakutswinya ngoba phela umlando ubuye uthi umlando, abantu abamnyama babefakwa emgodini, alokhunja ama-missionaries efika la, abelumbi befika la bezospreda ibhayibheli labo, befakwa emgodini, kuthiwa ngeke niphume la ningamvumi lo nkulunkulu esenilethela yena. So babehlala lapha emgodini, abanye beze bafe, bay'thoyilethele khona lapho, bay'chamele khona lapho. Like abelungu befuna ngayo yonke indlela yokubasonta umoya, yokuba-strain-a basically, khona bezogcina sebemvumile-ke lo unkulunkulu wabo, abelumbi-ke abafika naye. Hence igama leli kuthiwa ulokhunja ukusonta. Ukusonta kwalona nje igama alisho ilokhunja into enhle. Inkinga-ke yelokhunja yesintu noma yesiZulu-ke ayifi nhlobo, ihlezi ikhona, and isiZulu siyohlezi sikukhumbuza ukuthi umsuka wegama iliphi. Iy'nkanyezi, sikhule sazi ukuthi kuney'nkanyezi, akekho umuntu wayebhala phansi leyo nto, wayefunda phansi ukuthi kuney'nkanyezi, kodwa ukhule wazi ukuthi okay, kuney'nkanyezi. Iy'nkanyezi-ke zinamagama azo. Vele-ke thina-ke inzalo yamanje sesiphile, sekufike abelumbi basifaka le mfundo yabo, basifundisa izinto zabo. So you find ukuthi i-culture ne-understanding yethu as abantu abamnyama
kwahamba yasiphunyuka. Njengoba ngisho ukuthi iy'nkanyezi zinamagama nazo, iy'nkanyezi. Abantu abanjengobaba uCredo Muthwa-ke ibona-ke ababesazazi ngegama. Yonke leyo information enjalo iphaswa down, ayibhalwa phansi. Yingakho phela kwaba nzima ukuthi la bantu bokufika abelumbi laba bahluleke uku-understand-a usiko, bahluleke uku-understand-a inqubompilo yethu as abantu abamnyama ukuthi mesithi khona ithonga sikhuluma ngobani, because bona ngokwabo uma into bengayiboni kushuthi ayikho, uma ingakaze ibhalwe phansi ukuthi seke yakhona kushuthi ayikho. Ileyo nto-ke eyabahlula ngokuthi ba-understand-e ulokhunja usiko, ba-understand-e igama elithi idlozi, ba-understand-e igama elithi lokhunja ithonga. Ngobani le nto iphasa down to ama-generations kwi-D_N_A yakho. Asikho isikole noma indlu ethile noma i-synagogue noma ilokhunja i-masjid ozoya kuyona kuthiwa uzofundela ilokhunja-ke la idlozi-ke idlozi liwukuthi kuMatewu liwukuthi wozani nonke nizofunda ngedlozi, cha. It's only abantu abalokhunja abakhethekile abanikwa leyo knowledge leyo down. Ngisanda kubona isithombe umlungu efaka ibhayi lezangoma efaka ubuhlalu engasemanzini. Babhala-ke abalokhunja abathanda ukubhala bathi okusho ukuthi le nto yamadlozi umoya nje ongcolile ongena noma ubani, ongena noma ubani. Hhayi, ngithe ngiyibuka-ke le nto ngabona ukuthi angamphenduli lo muntu oyibhalile ngoba emhlabeni kumele yonke into ibhalanse. Kumele yonke into ibhalanse. Kumele kube khona abantu abangahlakaniphile mase kuba khona abantu abahlakaniphile ukuze kubhalanse yonke into. Asikwazi ukuhlakanipha sonke. Kumele kube khona umuntu oshonela umgaqo, kumele kube khona umuntu ozoba yiphara, kumele kube khona umuntu ozoba yiphara, kumele kube khona umuntu ozohamba ngo-Mercedes, kumele kube khona umuntu ozohamba ngo-Mercedes, kumele kube khona umuntu ozoba yi-billionaire. Kumele kube khona iy'ngane ezizodlula ebunzimeni obuthile ukuze yikwazi ukuthola indlela yokuphila engcono, khona ekungafanele idlule ebunzimeni obuthile. So impilo vele kumele ibhalanse nje natural vele, ngokwemvelo nje vele kumele yonke into ibhalanse nanasemndenini. Isikhathi esiningi akubi yena wonke umuntu, uyazi isikhathi esiningi futhi akubi uyena wonke umuntu, usually akubi uyena wonke umuntu ozoba nesiphiwo sabantu abadala. Isikhathi esiningi kuba yiloyo, isikhathi esiningi akubi uwona wonke umuntu. Kumele kubhalanse. Wathi omunye kumina, ungathi masuthola amatoho uyibone usungcono, ugcine ungasabahloniphi abantu bakini abasekhaya. Wazothi kumina lo muntu oyisidakwa kini, ohlezi eshawa abantu ekuthiwa uyahlupha uyiphara nani nani, mhlampe uyena ovimbela le zinto lezi okufanele ngabe ziza kuwena zigcina sey'vinjwa uyena, khona wena uzokwazi ukuthi uqhubeke nempilo wenze kangcono uphakamise umndeni. Wonke umuntu emndenini ubalulekile, so wayekhuluma into ekanjalo mina, wayekhuluma into ekanjalo. Ngikusho lokho to say izinto kumele zibhalanse vele. Nalo uma ebhala leya nto ayibhala ukuthi kushuthi umoya lo ongcolile ongena noma ubani. Akakwazi umlungu ukuba nabantu abadala, akakwazi umlungu ukuba nabantu abadala, akasoze, akasoze. Ukuba nalabantu abadala laba esinabo thina esiZulwini kwisintu, hhayi, nayo ungawuhamba wonke umhlaba uwukhothe wonke kodwa ngeke uze ukubone lokho. Nendiya futhi alikwazi ukubuya lithi lizoba isangoma. The same goes for iShayina. iShayina alisoze lavula i-tuckshop la, labuya lathi seliyisangoma. No my friend akasoze avula ilokhunja la, i-tuckshop wabuya wathi useyisangoma. Akusoze kwenzeka ngoba le nto njengoba kade ngisho ukuthi ihamba nge-D_N_A yakho, isuka emumva way back. So akakwazi umlungu ukuthi abe nayo, cause umlungu akanalo vele idlozi.
umlungu ubokubona ukuthi khona indawo yala e-Maritzburg la, ikephi, isemsunduzi la, kunoMakro la, khona uMakro la, khona uMakro la, o-China City, nanoma u-China City yini lapho, ngale kunoHulamini. So lapho kunomfula lapho, khona umfula nje olapho, I think umsunduzi loyo khona umfula uze uqhamukele le ngako-Boys College, udwebe uthi uphelele udlule le ngako-Y_M_C_A ushone le, khona umfula lapho. Kulowo mfula loyo kukhona lento eyenziwa abelungu ekuthiwa i-canoeing, i-canoeing. Lokhu beyiphatha ilokhunja, ilokhunja inkuni, bagwedle, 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 bagwedle. Abelungu bagwedla yonke indawo. Bokubana-ke bagwedla yonke indawo, kodwa akuyena wonke umuntu omnyama osuke elokhunja egwedla laphana. Ngobani? Abantu abamnyama we are connected with ilokhunja, isithunywa sasemanzini. I-most yethu, a large percentage of us, we are connected with isithunywa sasemanzini. Abelungu bahlezi begwedla kungenzeki lutho, kuyaqabukela, kuthiwa umlungu uphuma inyoka yamthatha yangena naye phakathi. Angisho ukuthi akenzeki, kuyaqabukela kodwa, but abantu abamnyama, they do not partake ey'ntweni ezikanjalo willingly, futhi willingly. Ongaze umbuze umuntu omnyama uthi hey, asihambe siyogwedla laphana, utshela ngathi uthi hey, ngeke, hey, ngizokwaliza mina kunenyoka nani nani. It's because kwi-D_N_A yethu we are connected with ilokhunja, ilokhunja, isithunywa sasemanzini. So asidlaleli ezintweni ezikanjeyana. There are people, uma usuthatha abantu abamnyama abawu-10 uthi manje bahambe beyogwedla laphana, kuloyo 10 leyo I'm telling you, mhlawumbe u-4 wonke ungavele ucwile emanzini. Hhayi ngoba ungacwila ngoba ukuthi mhlawumbe ngaloyo langa leli nyoka isuke ilambile, cha, it's because of ilokhunja, iy'kweletu esinazo thina as abantu abamnyama komathongo akithi, kuyithunywa zakithi. Ngobani? Ngoba vele sesiphila ilokhunja isilungu. So you find ukuthi le nto ilokhu yeqa ama-generations, kufika umkhulu kuwena athi hayi bo, ngangenza ukuthi ngisaphila, ngicela ungiqhubekela usibanibani azibe, ahambe aye esontweni ayobiza ulokhunja umagejageja laphana. Athi hhayi, umagejageja umfundisi wethu uthe ayikho lento, angisho ukuthi umfundisi umagejageja usho njalo, cha, ngenza i-example. So silokhe siyiziba lento la ekhaya sesiphenduka nje abantu base-Faith Mission, sesiyakholwa la ekhaya, sesisindisiwe nani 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 nani. Le nto ilokhe yeqa ama-generations, siyinqaba. Kuzothi one Slimana Day sisebhisha olwandle, hhayi vele igijima ingane ingene khona, vele nje igijima ingane ingene khona. Emva kwalokho isiyabonakala ingane isiyashona iyavumbuka, isiyashona iyavumbuka, isishona iyavumbuka, isishona iyavumbuka, isishona iyavumbuka. Bethiwa hhayi ma-lifeguard mthatheni, kubizwe oPeter. Bangene oPeter babhukuthe, ama-lifeguard babhukuthe, bangayifici ingane, bangayifici ingane. Kuzothi kudlalwa i-sport nje, kuzona zonke phela, kuzona lezi y'kole lezi eyi-right, kuthiwa hhayi siyogwedla la ngaseMakho, siyogwedla. Hhayi ingane ihambe iyogwedla, ibongena nje kulesiya sikebhe ayingasakhona, ingane ibongena nje vele siphenduke sithi, unlike ilokhunja, kuvele nje kucwebe ilokhunja isiziba, zivele nje sicwebe. Noma ibongena ingane kuvele kube ngathi siyabila, kuvele kube ngathi siyabila. Kwenzakalani lana? Inkosazane yamanzi yabona ukuthi hhayi bo, naba labantu kade babelindiwe, labantu laba kade babelindiwe, abafuni ukwenza izinto ngendlela, ongcono ngiyamthatha. You find ukuthi-ke kudala emakhaya kwakuthiwa-ke kumele kuze kukhishwe ilokhunja inkomo ukuze umuntu alokhunja abuye. Abanye-ke bayaba naleyo nhlanhla yokubuya, abanye nje bayamenza 3 days later umuntu usetholakala useyalokhunja, useyantanta emanzini kanje. Umbuzo kusungathi yini ndaba umuntu alokhunja, kuthiwa yini uku-subside, ukushona phansi, upside, if there's such a word. Alokhunja anyuke emanzini after 3 days, kubangwa yini lokhu? Usuke kephi all along? Cause uphume right ephelele nani nani, nimbone ukuthi okay, kushuthi usegcwele amanzi, hhayi ngoba usuke edliwa inyoka, no, usuke ethathiwe lo muntu
wayiswa lapha phansi kwathiwa hayi bo kukanje kanje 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 kanje, but because asesasilandela isintu ngendlela, sivele siye police steshi sithi file for a missing person. Kuthiwa hayi missing person, kuthiwa lethani ilokhunja i-water rescue team, kudume ilokhunja iy'kebhe laphana, kudume iy'kebhe laphana, babheke abelungu, babheke abelungu, babheke ubusuku nemini. Kuthiwa hayi ingane ayitholakali, cha. Once umuntu wanaleso sikweletu leso wangena emanzini, kumele umndeni u-acknowledge ukuthi okay, lo muntu ungene emanzini kanje, uthathiwe. Khona izinto ekumele zifakwe emanzini to acknowledge ukuthi okay, we understand ukuthi lo muntu lo ukephi, and fanele ngabe vele kade ngoba siyakweleta ngabe kade sayenza lento lena. So nasi isilwane esithile, we acknowledge ukuthi lo muntu usendaweni ethile, and then later khona isilwane futhi umuntu aphinde akhishwe ngaso emanzini, cause uyaphuma umuntu emanzini ephila, uyaphuma umuntu emanzini ephila. Ngihlezi ngisho ngithi kubantu engikhuluma nabo, kusemanzini kuwena, wena ongayi-understand-i indlela yabantu abadala, wena ongakwazi ukubona okubonwa abanye abantu, kusemanzini kuwena, akukhona emanzini laphana. The same goes for olwandle. Olwandle kusemanzini kubona bonke abantu, but kwabanye abantu akukhona emanzini, ngoba nongene khona uqala angene emanzini vele nimbone engene emanzini, kuhambe amanzi ayaphela. Mephela amanzi usefikele ngale la kufanele aye khona, abuye aphinde futhi abuye futhi. Khona-ke ezinye izinto-ke ezingakhulunywa-ke ukuthi kwenzakalani lapha emanzini, khona ubani-ke ngeke ngikukhulume lokho. Lokho ngingakukhuluma nabantu asebeyihambile ilokhunja indlela, nabantu asebeyihambile indlela. Lokhunja le ye-video nje izoba ncane nje, bengithi angishere lokho nje ukuthi ngoba lento isuswe vele ile topic engiyibonile ukuthi hayi bo kuthiwa umlungu useyisangoma, nanokuthi umuntu hhayi ngoba ngithi ngizodibhanka ukuthi lento ihlezi ishiwo kuthiwa abelungu basifikelane elokhunja, basifikelane, nanokuthi abelungu basifikelane physics nesayensi, thina sasingazi lutho, sasidwanguze ehlathini nje, cha, lutho. Nanka namanzi ami, noma abonakala yini lawa anelokhunja, amanzi asolwandle lawa, amanzi asolwandle lawa, amanzi asolwandle, amanzi a-normal angenalutho. Ubusisiwe-ke umuntu owakhe ngasolwandle. Ngiseke ngelinye ilanga ngayithola ngiseMkhomazi, ngangiqala ngqa-ke eMkhomazi, ngangiyithola ngiseMkhomazi, mengithi ngiyabuka, ngangiyiqala into ekanjena, mengithi ngiyabuka, hawu nabantu bakho one room babo la, o-two room babo, o-three room babo, kodwa ngasolwandle, hawu hheyi angizange ngikholwe. Into engangiyijabula ngilaphana, ngakhululeka ngaphakathi, ngasho ngathi ngoba ngangisemncane laphana, ngasho ngathi ngelinye ilanga mhla idlozi livuma, uNkulunkulu evuma, esami isifiso nje kuyobe ukwakha kulezo y'ndawo zakoMkhomazi, ngala kunolwandle khona. Yabona nje uma uzothi ngase iZotsha, Potchefstroom, iZotsha, ushone le phezulu iZotsha, hawu umuntu angenza noma yini ukuhlala endaweni ekanjeyana, ukuthi umuntu ahlale eduze kwakubo, ahlale eduze kwasekhaya, ngoba phela uma uhlala eduze kolwandle, uhlala eduze kwabani bakini, kwabantu bakini. Mina-ke ngilo muntu othi noma mesiye ema-gate kanje, bahlezi bengibuza abantu, yini ndaba ima-gate uyithanda kanje? Ama-gate ngithanda ngoba ukulala laphana uvuke uzwa ulwandle, kubantu abanjengathi esinalesiphiwo esinaso, kusenza ukuthi sikhululeke. Liyakushushuzela ulwandle, liyakushushuzela liphinde likuvuse futhi. Umoya wakhona ukunika ukuthi yonke into ilungile, yonke into ilungile, ngeke uhlulwe yilutho. Umuntu bengak-understand-i-ke lokho until umuntu eze ekhula-ke e-understand-a kangcono ukuthi hayi bo kwenzakalani lana. Amanzi nje lawa olwandle a-normal, bengathi abantu udayisa amanzi noma udayisa ulokhunja, imithi, cha, amanzi nje lawa olwandle amsulwa, amanzi nje amsulwa lawa, adingakalayo ukuthi umuntu
endlini abe nawo. Koda-ke isifiso sami ileso nje, ukwakha khona nje eduze kolwandle. Hawu, ngiyobe ngiqedile empilweni, ngiyobe ngiqedile. So, ngicela ukuyivala-ke ividiyo, ngiyacela-ke ni-subscribe-e, niphinde nishere futhi. Bekukuhle-ke namhlanje ngoba bengingahambi ngedwa njengoba nginjena nje ekhanda, bengingahambi-ke ngedwa, bekukhona ekade ngihamba naye, ekade sizodlulisa lo myalezo lo. Ngiyacela-ke ni-subscribe-e, nishere, ni-like-e, nikhomente, konke nje kube right. Onombuzo kwi-comment section angibhalele, angibuze afisa ukukubuza. Angazi-ke yonke into, angazi yonke into njengoba ngihlezi ngichaza kumavidiyo ukuthi umuntu ziningi izinto asayifunda along the way njengoba ekhula, njengoba e-realise ukuthi izinto empilweni yakhe zihamba kanjani. Akukho-ke kulula, akukho lula, akukho lula kakhulu, akukho lula kakhulu, koda-ke engikwaziyo ngiyokuchaza noma engikubonayo ngiyokuchaza. Bakhona-ke abantu engiye ngikhulume nabo ku-WhatsApp-ke bangibuze izinto, ngichaze ngendlela engibona ngayo nami. Ukuchaza kwami-ke angazi ukuthi kusuke kusukaphi, koda-ke ngivele nje ngichaze ngendlela engibona ngayo. Siphileni nje futhi siphileni singakubalekeli ubuthina, singay'balekeli thina ukuthi singobani, sisuka kephi. Ayikho into efanele uyigqaje ngayo njengokuthi uqhamuka kephi, ubani, indlela yakho iyaphi. Angibonge kakhulu.